Ngeke Maqabane, ngeke. Ngiyala. Maqabane ngeke, angivumi. Iyaniphunyuka le ANC. Futhi hayi ukuthi yaniphunyuka, isiniphunyukile Maqabane. Isiniphunyukile. Kuyo celebratewa i100 days of iGNU, celebratelwa eLuthuli House. Kakade celebratelwa vele le GNU. Indaba ezinhleni kwi-ANC le GNU. Should i-ANC happy ngokuthi iye ku Government of National Unity nalamaqembu? Should i-ANC happy ukuthi ayizange iziphumelele ukhetho ngamalengiso? Sekungaze kuyo celebrate wafethu celebrate phela that's like celebrating i-loss. Shiya nje ukuthi iyo celebratelwa kuphi. Guys, iyo celebratelwa eLuthuli House. Hey, amadlozi ANC la ngineshow la khona ayaphenduka emathuneni. Hey bafethu, kuyo celebratewa iGNU. Should the ANC basically is going to celebrate i-loss, because phela iGNU i-product ye-loss ye-ANC. Should they are going to celebrate their loss, let alone ukuthi boy celebratela eLuthuli House. eLuthuli House. Mina nginesiqiniseko esigcwele bafethu sokuthi le current leadership ye-ANC I understand inhlobo i-ANC ukuthi isho ukuthini. Inhlobo. I don't think those people have the best interest of i-ANC enhlizweni zabo. I don't think so. Nani Maqabane, niyakuvumela lokho ukuthi kwenzeke? Ichilo Maqabane. Bafethu i-ANC ihambile. Le ANC, mina sengiyavuma le ANC yabelungu. Akuyona i-ANC yethu le esiyaziyo. Lutho, ngiyala. Kuyo celebrate iGNU, kanti yini iGNU bafethu? Iziyo celebratelwa eLuthuli House bafethu. Hayi comrade ngeke comrade, ake nicabangisiseni kahle lento. Ingichazile leyo ukuthi iSACP inqabele ukuyibandakanya nalo masimba lawo. Amasimba lawo kwasho lomgube, kwasho umgibe. Amasimba lawo. Bafethu, Hey, i-ANC lahlekile. Ekabani vele le ANC, imani Maqabane, sifika kanjani vele la? Yini bafowethu indlala? Ukuthi esenza ukuthi sisidayise ngestruggle sethu, indlala. Indlala Maqabane. Yini Maqabane, ukuba ama power mongers sisilambela amandla ngaleyo ndlela, noma silambe iswini ngaleyo ndlela. Sivumela ukuthengwa Maqabane. Sisidayise ngombutho, sidayise ngabantu bakithi Maqabane. Lafa elikamthaniya, lafa elihle kakhulu. Umadodoba mbatha kamancenza labe khona. Kuyo celebratewa ukwehluleka kwe-ANC. Phela iGNU ukwehluleka. Iyisayini yokuthi kahle iGNU i-product yokwehluleka kwe-ANC okhethweni. So yini eyo celebratewa lapha? What is there to celebrate? Kahle iGNU kufuze ukuba ngempela i-ANC. The fact that they find themselves kwi-GNU, ANC kufuze ukuba leyo nto leyo ibanikeza ama-sleepless nights because bebengenayo any choice but to form i-coalition namanye amaqembu. Bafethu, iyo celebrate leyo nto. I-celebrate eLuthuli House. Hayi Maqabane kahleni. Kahleni Maqabane kaThambo, kahleni ngane zikaThambo. Kahleni.